Ngiyanibingelela nonke nina enilandela leli khasi. Ngiyathemba nje ukuthi amathongo noNkulunkulu sanigcinile kuze kufike lesi sikhathi. Engifisa nikwazi nje ukuthi imithi miningi engisazonifundisa yona. Ngiyathemba futhi ukuthi niyabhala phansi yonke le mithi le engisuke ngisho lana, okanye le mithi engisuke ngiyikhipha, ukuze ngelinye ilanga nani nizokusiza. Ubhale ngisho into obonayo ukuthi mhlawumbe akuyona inkinga yakho ngaleso sikhathi, ngoba kuzokwenzeka mhlawumbe kungabi kuwena, kube omunye mhlawumbe isihlobo sakho abe naleyo nkinga, ukwazi ukuthi umsize. Kubalulekile impela ukuthi ubhale. Nami ukukhipha kwami lezi nduku impela ngifuna kona ukuthi nibhale. Nakuba-ke abanye babantu behlala ey'ndaweni abangakwazi ukuthi bathake okanye bahambe bayothenga imithi kanjalo. Omunye athi hayi, uma ngilokhu ngigaya izosala le mithi le ngingazi ukuthi ngizoyenze njani, nje into ekanjalo. Ngiyaye ngibasize-ke labo mhlawumbe bengifonela, ngibasize kanjalo, baposele ngophepha imithi yabo esihlanganisiwe. Kodwa-ke asikho lapho kakhulu namhlanje. Khona induku enginiphathele yona enamandla kakhulu. Le nduku le ngifuna uyisebenzise uma uwumuntu osuthi cha, hhayi akulungi lutho. Lo engizamile izinto impela, sengizame lokhu nalokhu, akulungi lutho. Zizovuleka-ke iy'nto zakho ukuthi kusuka nalesinyama esenza ukuthi iy'nto zakho zingalungi. Uma uzosebenzisa lo muthi lo engizokunikeza wona, awuthole ukucwasha kweliphezulu. Ngifuna impande yakhona kodwa lapho ukucwasha kweliphezulu. Ungitholele uvuma impande, ungitholele umphenduli futhi impande, ungitholele umuthi ekuthiwa ungibonisele, ngifuna impande yakhona futhi. Ungitholele ingqangendlela impande, ungitholele khona umuthi obizwa ukuthi isisefo, ungitholele ihluze ikhubalo lakhona, ungitholele umphumeleli ikhubalo, kube umaphipha ikhubalo, kube undiyaza ikhubalo, kube umkhondweni ikhubalo, kube ngwavuma ikhubalo, kube usehlula amanye, kube usimanaye, kube inyazangoma elibovu, kube inyazangoma elimhlophe. Ngizocela ukuthi ngiphinde ngiqale phansi ngoba kunomunye owangifonela. Abantu mhlawumbe sebebathathu bengifonela bethi hhayi mkhulu, sicela ukuthi ungasheshisi kakhulu uma usubeza iy'mpande, kuyaye kube nzima ukubhala. Ngizoke ngithi ukuphinda futhi la, awuthole ukucwasha kweliphezulu impande, uvuma impande, umphenduli impande, ungibonisele impande, ungqangendlela impande, umuthi obizwa ngokuthi isisefo, ungitholele ihluze ikhubalo, ungitholele umphumeleli ikhubalo, kube umaphipha ikhubalo, kube undiyaza ikhubalo, kube umkhondweni ikhubalo, kube ngwavuma ikhubalo, kube usehlula amanye, kube usimanaye, kube inyazangoma, ngifuna elibovu, kuphinde kube inyazangoma elimhlophe. Yenza njena-ke manje ngoba phela usuy'tholile zonke lezi zinto. Njengoba kujwayelekile uyayiqula uyihlanganisa zonke le y'nduku lezi okanye yonke le mithi. Into ozoyenza uyaquma uyaphalaza la iy'nsuku eziwu-5. Lo muthi lo uzokuvulela iy'nto zakho. Ngisho kuthiwa bekunezimali ey'thile ey'valekile, noma kuwukuthi kunento obuyilindele okade wayilindela ayenzeki, njengokuthi wabhalisa imali. Lokhu le mali yakho le kuthiwa izophuma ayiphumi. Lo muthi uzokusiza-ke ukuvuleni, uyavula ukukhipha nesinyama lo muthi uma uquma ngawo. Uma uzoquma ngalo muthi ngifuna wenza kanjena-ke, angithi lesikhathi ukugquma ngisho ukufutha kulaba abangalazi leli lokuquma. Lesikhathi ufutha, uzofutha, ngabe ufuthela kwi-N noma ufuthela endishini. Ujuke lapho, umjuluko wakho ujulukele lapho. Bese kuba ukuthi-ke lo muthi lo ojulukele kuwona, lo kade ugquma ngawo, awugezi ngawo. Indlela enye ongenza ngayo ukuthi lesikhathi uthatha lo ukugquma ushiye omunye obila uzogeza ngawo uma usuqeda ukugquma. Usuyageza ngawo, uma ugeza lapho geza nje usekhaya vele, ugeza ungasuli umuthi omele kuwena. Siyabonga kakhulu. Cela ukuthi-ke unenkinga okanye
ufisa ucaciseleka kahle angithinte enambeni yami noma angi-WhatsApp, kodwa kumele nikwazi ukuthi umuthi angiwuthaki ku-WhatsApp. Cha, angiwuthaki impela ku-WhatsApp. Uma unenduku obonako ukuthi uyayifisa ukuyithola komkhulu ongakayikhiphi, uzoyilinda nje ngize ngigcine ngiyikhiphile ngoba nayo kungenzeka ngigcine ngiyikhiphile. Ngale kwalokho uzokhipha inkomo ukuthi sengiyakuthwasisa lowo muthi loyo ngoba angithi angiwukhiphanga la ku-YouTube, sengiwukhiphela wena manje direct. Usuzongitshela ukuthi ngifuna umuthi owukuthi ngikutshele inkomo ozoyikhipha ukuthi ngikunikeze lowo muthi okanye ngikuthwasise lowo muthi izoba imali engaka. Bese ngiyakunikeza-ke lowo muthi loyo okanye bese ngiyakutshela amakhambi awo ukuwuhlanganisa lowo muthi. Kodwa ngokuthi uthi mkhulu ngiyacela nje ungithakele umuthi okanje kanje, cha angikwenzi ku-WhatsApp. Ngiyaxolisa kakhulu kulokho. uNkulunkulu kanibusise niphe amandla, phumelele konke enikufisayo ukuthi lo nyaka kube unyaka oyisibusiso nenhlanhla nomcebo, kukhanye konke. Siyabonga, amen.